Sinibingelele ohlelweni lababudubu isihlahla sejini. Siyacela abakwethu ukuthi ni subscribe ke lapho ngezansi enkundleni zokuxhumana ka Dr. Dubu, yamthola ku Instagram, yamthola ku WhatsApp na ku YouTube uyatholakala. Yonke indawo ku Facebook uyatholakala babudubu. Namhlanje siyambona babudubu ukuthi uhamba nomfana wakho omncane, umfana omncane oyidlela uchiphisa. Babudubu ngicela ukubuza namhlanje usiphatheleni futhi namhlanje ngoba uhlezi usiphathele izinto ezintsha, namhlanje usiphathele into kanjani? Namhlanje nake ngiphathele uvala amazibuko. Uvala amazibuko lona. Novalayo. Oh, okay. Igama lale ngiphathele yona. Oh, induku yokuvala le. Evalayo. Ukuthi kungangeni imasela futhi egcekeni. Okay. Kungangeni emthakathi. Singakojuluke kakhulu babudubu. Singacela ukubuza la ukuthi ngoba phela kenze umuntu mhlawumbe ukuthi uyadideka akazi ukuthi into esikhuluma ngayo. Yini amazibuko? Igama lalo muntu uthi uvala amazibuko. Okay. Kodwa mesikhuluma ngamazibuko, izibuko ke ila kuwelwa khona njalo. Oh. La kuwelwa khona njalo. Ila mazibuko ke esiwavala ukuthi umuntu bangangeni le ekhaya kube indlela ekuwelwa ngayo, okudlulwa ngayo, noma ngabe yini indlela ekudlulwa ngayo, noma ngabe isigebengu ozwakala kulowo muntu ukuthi habe igebengu seyitshontshile kulowo muntu. Kulwamuso ukuthatha intethisi, kulwamuso okwenzekela nje. Oh, okay. Noma sibuko. Okay, ukusho ukuthi lo muntu lona ngathini ucishe ufane nomuntu ukuqinisa noma mhlambe ukuthi uzi protect into ekanjalo. Umuntu ukuthi ofana nokuthi uyayiqinisa kodwa uqinisa igcile lakho. Okay. Ungangeni ukuthi ulale nje ukhululeke ngisho ngathi ungabi ekhaya hayi anenkingi usobile musuwenzile. Okay, wenze njani ngalomuthi? Yiphi indlela owenza ngayo? Yeah. Wenza kanjani? Okay. Lo muthi lona ufuna amatshe. Okay. Ufuna amatshe awu7 wafune lapha ezibeni, wathathe lapha ezibeni, wathathe lo matshe ube nawo. Usuthola amagobhosana lawa amaphilisi. Okay. Lo muthi wempuphu ufake lapha phakathi. Oh, okay. Ake ngibuze lababudubu. Amatshe akavumelekile ukuthi kube awasemhosheni, awasemfuleni noma ngaba mapha amatshe wathole eceleni komgaqo. Awasezibeni. Akhethelekile. Akhethelekile awasezibeni ngoba siqopha phela ukuthi iziba lesi sivuke. Okay. Uma yathi yaqhamuka umuntu ezoganga. Siqopha ukuthi lezi ziba sivuke. Sivukisilwe. Silwe lezi ziba sikhuze igagasi impela kodwa iziba lesi. Unjani ukuba mubi mhlambe umuntu ngoba phela umuntu akayithatha into angayithembi. Mhlambe uzothatha into imjikele la sebona mhlambe izinto egcikeni lakhe, mhlambe uthi uyahamba sebona indoda imile, mhlambe wenze njani uyofaka mhlambe into enjengethambo, into enjengemoya la noma mhlambe into engesifanele amafutha omkhovu kanje, into enjenganalezi ezifakwa abantu. Hayi. Impande la kuphela. Impande kuphela. Impande kuphela. Ngisaqhubeka nje ngithi ngikhuluma ngamatshe. Sengifuna manje umchamo womuntu ke lo ozobe evala egcikeni lakhe. Oh, okay. Umchamo uyofaka uze uma ukuthi uqhamuka izigebengu noma ngabe uqhamuka into engasile ezohlasiya le ekhaya. Njengoba isimo sibi. Yebo. Isimo sibi kakhulu impela, iminyaka emimbi impela nendlala iqalile. Bese kuvuka wena nomzane. Yebo. Lo mchamo lo ubambele wena nawe uzovuka la. Oh, kuvuka yena umnikazi womuzi ekhaya. Avukami ali. Ngisaqhubeka futhi. Okay. Namafutha ebhubekisi. Yebo. Ayangena la. Yebo. Livuke lebhubekisi. Emehlweni lo umuntu ozongena le ekhaya azofika abone ibhubekisi. Ufika abone ibhubekisi. Yebo. Abone unomzane. Abona umfula emehlweni akhe. Kodwa ukubuka leyo nto leyo sekuyingozi enkulu. Ungacisha uhlane mhlambe ekhanda, ungacisha uduke nasekhaya ungasazi ukuthi washona ngakho. Semuhle impela make waqhela ukuyibola lento. Ngoba phela kunezinto ezingabona. Ungacisha ufe futhi. Yebo. Ake ngibuze futhi kokugcina umbuzo wokugcina nje babuduke sesizovala. Uhlala isikhathi esingakanani ke lo muthi wakho usufakile egcini ngoba phela umuntu akafuna ukufaka into mhlambe angayazi na ukuthi la isikhathi esingakanani. Abantu bathanda ukufaka izinto ezihlala mhlambe iminyaka mhlambe engaphezulu kwemi2 yazwakala mekukanjalo. Ya uhlala kakhulu ungaqheli ukuthela into ezinoshibhoshe kanje. Yebo. Mozo nje ubeka njalo nje. Number 1.
Oh. Uhlukene labo osizo ukuthi udodela uhlezi ukhala njalo. Oh, ake ngibuze futhi ushibhushi uma uchela ngoshibushi yini khona mhlambe into eyenzakalayo kuwona uma uche uyophazamisa. Ushibhushi uyophazamisa umuthi kakhulu ushibhushi. Oh, awusichazele ezinye izinto mhlambe engamele sisebenzise egcikeni umkhulu uma ukuthi sesifakile mhlambe umuthi noma ngabe wakho umuthi noma ngabe weyinyanga mhlambe into nje eziphazamisa umuthi usuke usufake egcikeni ushibhushi nani kuze mhlambe sizokwazi abalandeli bakwazi emakhaya ukuthi yini engimele bangayisebenzisi uma sebenento abayitshalile egcikeni njengomuthi njengesibethelo. Isiwasho nje ushibhushi into nje kanjalo le izofuna ungayisebenzisi izone sibiza uphuphisa umuthi. Oh hayi. Manje lana Dr Dube ngoba kuyenzeka umuntu abele endaweni ezikude njengakuguli koKapa ko Eastern Cape manje wenze njani umuntu ngokuthi ufuna umuthi wakho ngoba manje kunabantu abakude kuyenzeka mhlawumbe ukuthi ukwazi ukuthi ubaposele noma mhlawumbe uye kubona bawuthola kanjani abantu abasendaweni ezikude njenganalezi abaqhelelene nawe. Lona njena ngokutosa kakhulu lona ngoba ufuna amadosha nje amaphilisi kanganga ufake phakathi umuthi uyakwazi ukuposeka. Yebo. Hawu ufika phathatha noma ngabe umaphi ukudanga nani uyakwazi ukuposeka. Oh okay manje uke wenze njani uposa ngoba umuthi lo ongicabanga ukuthi udinga ukuthi wenziwe egcikeni ukuhambe nawe mhlambe uposa wodwa umuthi musuyamchazela umuntu indlela yokwenza noma ukuhambe kube imalini mhlambe noma kube indlela ehlukile ukuthi mhlambe unyusa iprice mase kuza wena noma mhlambe yipi indlela owenza ngayo ngifuna ukunderstand ukuthi wenza kanjani. Ama-price ayanyuka uma ukuthi ngizoza kuwena. Oh okay. Kodwa nje lona nje ungazenzela nje ngoba ufakwe emakhoneni nje awu7. Okay. Ungazenzela nje wena kulula. Hayi. La ukuthi ngiyothusa nje uhamba kalula lona awunayo inkinga. Khona ngibala inkinga nayo ukuthi ngiyafuna ukuthi ngize kufike mina lona nje umuhle kampela. Bayi ngibuza ngoba phela abanye abantu bathembe wena as uDr Dube bafuna wena umuntu akafuna ukuzenzela uyasaba umuntu ukuzenzela aye ngibuze ukuthi abantu uthi wena umkhulu Dube abaqikelele ekutheni abenze kanjani ngoba kuyenze ukuthi umuntu uthola ukuthi umkhulu Dube uzokhala ngokuthi umuntu wakho mhlawumbe othatha awumsebenzeli noma awusebenzanga ukuphi ongakusho wena lokho ngaloko yipi into oyazi ukuthi edala ukuthi umuthi ungasebenzi umuntu uthathile ubudidenge bakhe noma mhlambe indlela ayenza ngayo noma yini mhlambe ikushoda yini ongayichaza ukuthi okubhekane nayo wena before edala ukuthi umuthi wakho athi umuntu hayi awusebenzanga liphi iphutha kalenze lento ukuthi ngeke ngasebenzi moyifake phansi uma nje ungadilanga ngoshibhusha yebo izosebenza ugarantile ngale 100%. Uma ungadilanga ngoshibhuzo lokhu usebenza newasho ukhulekiwe la imithi ezobulala yale imithi wayibeka nje egcekeni lakho lelo mithi hayi number 1. Okay. Hayi sike sibonge kuba Dube uyatholakala usizakale ngayo yonke indlela noma ngabe uhlushwa ipoki uhlushwa imkhovu Dube uyakwazi ukuthi ayishaye echithe yonke lona. Dube yini nekunye ngikwazi ukwenza ukuthi uma uthole lokho ngikutholayo yilokho kuphela. Ofuna ubuze ngizokutshela. Kuningi futhi ngeke ngikwazi ukusho kodwa mase sikhuluma ngokutshela. Yebo nifone bakwethu number Dube iyatholakala it's 072 544 2679 iyona number Dube ke le etholakala kuyona uma ufuna ukubuza something ubuze ukhulume nje naye direct ukhulume naye mlomo uzokuphendula nje kamnandi noma ningabhaza yena uzobuyela kuwena uyabuya nje kahle nixoxisana sibonge uyakhumbula ukuthi wathini la kade usuka like